guys, my name is Sunshine Intombi Emhlophe njengehlabathi zolwandle. Siphinde sahlangana ohlelweni lethu i-Art in My Veins. Ngaphansi kwe-Net of Arts Production, siniphathele i-guest yenu YBZ. Sawona bhuti kunjani? Sikhona ngabe njani mama? Mina siyaphila. Sacele uke usichazele ukusuka nokuhlala komsebenzi wakho. Oh, ngiyabonga for a question. Igama YBZ ngikhulele khona lapha eXhopheni Matete phansi le-Jolvet. So igama lami mina nguSurprise ngwakaZonto. uYBZ uqhamuke kanjani? uYBZ uqhamuke ngokumusic. Lapho sengilicense khona umusic so ngiregister. So ngike ngahlanganyela nama group before enze music. Then ngase ngazithola mina ukuthi no, good ngingedwa. So umusic ke ngawuqala back then sisafunda grade 10 kusaduma ama punchlines. Then from there ngaw introduce music wami to African beats. So ilapho ngaqala khona ngisebenza ngabantu bama intentional. So ilapho ke ngiqala khona ukuthi ngifuna into yami ibe unique ingafani nomuntu. So ngakwazi kuthiwa ngikopele kubani isandla sabani point kanjalo. Yes. So ngase ngihlangana naye ke lo mbheki kuthiwa Sotorima Soto Boy back then 2020. So sino Soto Boy sayishaya ingoma lapho ke kwakhona ke ubeat maker wami la because ngaleso sikhathi ngokwazi ukushaya ama beats. Yes. uSotorima Soto Boy benixhumana kanjani ngoba ngathi ngiyeza ukuthi umuntu owase Nigeria lo muntu. Yes. So uSotorima Soto Boy sixhumane kakhulu lapha ku Instagram sathathana saya ku Facebook. From Facebook ngacela ama details akhe kusaya ku WhatsApp. So ilapho ke sikwazile ukuthi sisendelane khona ama file futhi ke ngithatha ama vocals ami ngwayise kuyena naye thatha wakhe awabhaqenela wami ukuze kuzophuma ingoma eyodwa. Oh. Yes. Sacela ukuthi iliphi iartist eligqugquzelile ukuthi uqhubeke nokwenza lo msebenzi wakho. Oh, watching kakhulu ama music video channel O is the best tool for me. Ngibuka Burna Boy because vele indima leyo engikuyona right now. So ngase ngathola ke umunye to Easy Prince which senze na ingoma 2024. Yona ngoma ke le ikwazile ukuthi sifake kuma awards aseLagos eNigeria from 2023 to 2024 which is eLagos eWavy Beach. So sakwazi ukuthi sibe nominated ngalo ngoma so esinika popularity le ngoma sakwazi ukuthi nathi ke emculweni sibonakala siqhamuka. Ngihambe nama events, ngihambe nama radio interviews njengo Ntokozo FM, Inanda FM, Sort and Fodder. Oh, sacela ukuthi imaphi ama challenges obhekana nawo njengoba wenza lo msebenzi? Ama challenges ngayithi ke ngingawabeki mina ngedwa but ngiwavulele abe kwi public. So ama challenges esibhekana nawo is abaculi. Into yokuqala imali, source of income. Because uma ungumculi I believe ukuthi fanele ube nento ekeceleni oyenzayo. It's either dayisithe kusitho wathi just to cover you. Because akekho umuntu ozokwenzani ozokufunda, you have to first find yourself ku music. Ngisho kanjalo, ngiyabonga. YBZ Studio ophinde abe yi-artist phansi eDurban eKK. Shout out to YBZ Studio ophinde abe yi-artist phansi eDurban eKK. Like, share and comment and subscribe Net of Arts Production. Sabalele itan sama kami kan sama kazi kan sama jaga kan sama kaki bosa esa sabalele sabalele itan sama kami kan sama kazi kan sama jaga kan sama kaki hey hey bosa hey hey bosa hey hey bosa hey hey stop guys. Oh God, I say love. This party's on the fire.
Oh God, ashemila. Cabanga ngizwa laba sambe kanje. Ithi le mpahla na fire asambe kanje. For your body. For your body. Yeah, njalo bafana.